Nginibingelele futhi. Namuhla sizokhuluma ngekhandlela eli-blue, blue, ikhandlela eli-blue. Ngicela ukuthi u-subscribe uma kuwukuthi umusha, usilandele ku-TikTok, uphinde ucele inamba. Kanti-ke ikhandlela eli-blue ubowazi ukuthi elesithunywa. Ngakhula amakhehla kuwobaba asentabeni, akhonze ukukhuleka, futhi-ke banolaka laba. Kanti leli khandlela futhi liyangena kuladi labantwana nelasesithunyweni. Oh, ngiyathemba ukuthi uphendulekile njengoba ubuka le vidiyo. Uma unga-subscribe-ile, subscribe, uhambe naku-TikTok uyo-subscribe ukuze noma inini uma siphosta usheshe uthole i-notification. Ngicela usi-inbox-e ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp, le esizokwazi ukuthi-ke usibuze kuyo njalo ekuseni. Nisale kahle.